Siyanibingelela abantwana basePhemba amaNazaretha egameni lonyazi lwezulu uNkulunkulu wethu. Ngibingelela abamanase nabangamaNazaretha kodwa abasandishambo oyingcwele unyazi lwezulu. Lo okade eMabhida ngomhla ka-22 Eminyeni Ntshulu, yena uNkulunkulu lo ngibingelele egameni lakhe. Ngicela manje sifuna isihlabelelo number 53 esisihambisane nezindaba ziye kuwo wonke umhlaba. Singiyaqala sesiye egxalabeni yesibili lalesi sihlabelo lesisinayo.
Seseqala beni lisithathe manje. Bame namele bame namele usi usi magate
zonke. Oh, bamele namele namele makade ngezi ngezikhathi zonke. Sisesigabeni lesi-4, igaba okugcina ngci lesishaqo. Oh, nihlalele laleni zindaba nalezi ndaba lambile lambile umhlaba umhlaba ihlathi hlaleleni umhlaba nale izindaba nalezi zindaba lambile lambile wonke umhlaba wonke umhlaba nihlaleleni Sijabulelo-ke siphila la. Ngibonga nokhamera wami laphana uGqebhe, uSigqebhezana, Gqebhe hayi. Thatha kahle lapho. Hayi bese ngiyazi ukuthi ubusi izinto ezinhle lezo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu-ke.